bafazi mara niyayibona mara lento le esiyiyo vele khona manje la sihleli simele umchina zonke izinto ziyabheda umchina uyasidla asinamali siyinto nje mara iplan yini vele mara ake nishoni asizameni plan hey uqinisile Dora umchina uyasidla asinamali nabazukulu bayakhala sithatha yona le mali engekho sambe sobheja ngayo umchina hayi bafazi ake niyeke lento le mali sesigugile yini lento lesiyenzayo singena phi ke thina lapho ake siphumeni lapho sigugile sikhulile masingaka masenzeni into right ngesikhathi esi right madoda thula wena Albertine kumanje uhlelila ngobalekela umashonisa uUndertaker Ngizile ngomashonisa kuthi akadlali uGefarlek ucishe wabulala indoda kaMantwa hayi wena Mashandi ungenaphi uSipho neqolo lakhe ungenaphi lapha kahle kahle unenkinga or une problem wena emanto ngukhuza mihla le iproblem nenkinga into eyi1 konje wena isingisi hayi siyakushaya mntana sekhaya wena Albertine ayikho into ozongitshela wena mina nawe sashiwa ibhasi yesikolo wena ngeke ungitshele ngesilungu wena mina nawe siyafana wena yekelani lokhuniza ngabe sizama iplani lokuthi sithola imali senze ibusiness ibusiness ngoba thina sifuna imali ene sizoyenza kanjani no business ngoba thina self sifuna imali ukuthi sibene nemali sibone ukuthi siphuma kanjani masibambeni lapho ke qala ukuthi sephambili ayini ke iplan esingayenza akungcono sibuyele ebugebengwini plan enhle bengidlala ngeke ngize ngibuyele ejele emguge kanje angeke awuyi ejele sometimes wena mawukhuluma uza nezimpendulo eziright mina sengimdala yasengigugile ngeke ngikhona ukugijima ngijumpa abafans ngidala mangengaka angeke uzuyishaye ifence ufuze ukuthi ubone ukuthi nawuphuma ngeke uyilokothe nokuyilokotha ifence ukuthi uyibambe uzowa mos mawulibele ubambana nefence mhlambe total ungayibambi nokuyibamba ifence manje ngihambe ngestrata ngigijime ngestrata bazongidubula ngife mina angeke ngisabuyele ejele ngikhulile mangaka ngigugile mina ngifuna ijele iliphi iphoyisa elizokhola ukuthi ubanjwe inkunzi ugogo mara ngithi sike sayenza lento le sasisebancane ngaleso sikhathi sasisebancane sasisenamandla futhi yazi Ntola mangabe leli plan lethu ubona ukuthi ngeke likusebenzele ngcono uyeke asifuna usiphayize la sikhuluma ngokuhlukumezeka komuntu wesifazane kunanoma yipi condition yazi umkhulu ngepension imali nje encane lapho ngiyeronde belt transport ngibhadala 700 ngenyanga kanti leyo ngimthola umuntu right ongenankinga ongijikele vele ke mara angisenandaba iba indoda ngibashaye mangifika lapha yana kereze asomunye ufuna ifoni yazi esikoleni sifundwa ngamafoni vele ngithi mina nginayo brother endlini angifuni futhi ukungasho I think niyamazi ke yo inkinga yakhe naye uye yeyibona lento nginale feeling ukuthi bahlonipha mina kahle ukuthi lo muntu vele uthandwa umama uze nomama so manje ukumdelela kwethu sidelela umama kahle uyayibona ukuthi nje sikhulekeni sihambeni bomama sehlane siyokhulekani sicele nje impilo inzima kakhulu communication umuntu wakho uyayazi ingqondo yakhe uyabaza abantwana bakho ukuthi banjani uhlale ukhona uphakathi nendawo angisibuze nalo yenza sure ukuthi uvikele abantwana bakho imali la ngisebenza kanzima ngivuka ekuseni kodwa nje benza kancane ngemali yami abayilethi imali yami nginesidingo sale hawu ubani manje lokho kotayo ngikwatiswa naba abangafuni ukuletha imali yami ngisebenza kanzima waye bangalethi imali yami sabona kanjani hayi khona ngiyaphila nami yini wathithela kangaka nje ngiqumbile ngiyathetha ngiyalwa ngidinwa uzanele uyangisebenzela ungenzela kahle adoko makufike emalini akangenzeli kahle sengikhathele angazi ukuthi kumele ngimenzeni uyangidina nje uzanele uyangidina yingakho ukuthola nginomsindo hlobo ngifuna imali yami ngithi ukuthele hlobo ngifuna imali yami abayithi ufana nalabo abosowethu abafuna ukubuyela ebugebengwini Dora sengizwile indaba hlobo angisho
nayo indaba songitshelile. Ngithembe wena salubuyele emuva ke kubuso wethu. Uyongilandela indaba. Ube impimpi man, ube impimpi yami. Ungilethele indaba. Wenze ngathi uright lapha kubo. Kanti wena uyazi ukuthi hayi mina bese ngishilo ukuthi mina angendawo angisayijoin lento yabo. Hlobo, usukhohliwe na ukuthi nginomqasho o-undertake la kwami. Ngizovele mina ngilande yena-ke ebese ezokhuluma nawe. Enakuhluphi ungaphi ekamereni emuva. Hayi ukhohlakele. Hayi ukhohlakele Julie. Hayi hlobo ngisho ngifuna indaba hlobo. Ungangenzi kanjalo. Hlobo, imali ngizokuzama hlobo. Awuyifuni imali? Awuyifuni imali? Imali hlobo. Hayi sengizoya-ke kuSoweto. Uyayithanda imali uyona hamba kuhlobo ungilandela indaba. Hamba. Uyazi yangiqakala indaba namhlanje. Abodora bayathuseka uma ukhuluma naye ngoba bathanda imali. Bayaphuma bayahamba. Mavi! Woza hlobo sami, woza kimi. Woza hlale phansi hlobo sisigcinini. Mavi, kunjani? Ngikhona kinenkinga hlobo kudala ungisebenzela. Manje ngifuna ukutholela umsebenzi hlobo. Ngifuna uhambe nabodora naboSoweto. Ngifuna laba ejimela khona ungilandela indaba hlobo. Ungilethele zona la. Ngisifuna zizwa zisashisa zinjalo. Ngiyifuna lezo indaba hlobo. Khona ngifuna ukubenzela isiphithiphithi. Kodwa hlobo ushayele phansi nawe ungabonisi. Kube kuhle ungababonisi ukuthi ufunani. Kanti sifuna zona hlobo sami. Uhamba. Enomoya phansi. Mangithuya udlala ngami yazi. Hayi sengigugile yazi. Bazongikhathaza lapha ejimini. Manje hlobo usafuna ukudlala kwami. Angisho mina ngiyakuphakela. Ngikwenzela yonke into hlobo. Nemali hlobo ngaphezulu izoba khona. Right? Okay, Shamdulia. Okay, no. Ngoba ngizohola. Yes. Hayi ngiyalandela. Nje hlobo sami. Yaze ngajabula. Ngajabula hlobo sami. Wazwavuma. Nodora naye ngimnqobile. Hayi hlobo sami kune whiskynyana lana. Awuthi ngithelele hlobo sami. Hey, ukudla kwaJulia kuyathupha mana kuyangigcina yazi. Ngoba kufanele ngihambe ngiyojoyina ijim. Akuthini ungajoyina ijim ntombazane? Ngoba uyadla uthola nesimothozwana kuyamothozwa lapha hlobo sami. Ukuthi uphume uright. Jabula hlobo. Because yabona esizoxoxa. Hayi mhlambe nawe ukushiya like Khalezi Mathonsi. Yeah. So the way ngakho. Ilento bengisho ukuthi khona into yenze ebumnyameni kodwa izothi mayivele ekukhanyeni ithusa abantu abaningi. Then ngiyacabanga bekuyi Friday I was supposed ukuthi ngabe I reported for duty. I decided ukuthi namhlanje angiyi. Ngiphuma njengomuntu oyemsebenzini. Angisho ngihlala nomzali engithi umamkhulu wami. Mangiphethe isikhwama ngigcoke kahle ngubhutmongisi ngalelo langa. Ngishefile ngimuhle ngihamba. Mangiphuma umzali uyapi emsebenzini njengenjwayelo. eGold Sport mawujika la eMthimkhulu une travel. Ngibamba 6 yamamila. Mangiloko ngiphuza kanjani yabaza utshwala bukutshela kwa. Utshwala busukele umuntu into okucala. Bottle store elikwa wherever la utshwala buthengwa khona. But then utshwala masebuku system bukuyenza ukuthi ucabange ngenye indlela. Angikhohlwanga ukungayi emsebenzini. Ungayi emsebenzini ukuthi lento le ngiyiplanile ukuthi namhlanje angiye emsebenzini Friday kahle leli mfethu iphutha. Yazi mama mina shothi mangithenga utshwala angisekho la ebumnandi. Sengibheke mfethu engakuthatha. Njengenjwayela ngisho lento sokuyihabit. Ukubona into masojwayela ukuthi amele ngivuke ekseni ngibheme. Then I had ukuthi ngishashaya ucheck December. Hey, akwakunyiwa lapha, akwanyiwa kunetha nemvula sidla ama case lapha eAmsterdam. You know the truth and the truth shall set you free. Then you need to be free. If awukho free then shoot uzohlala uhleli iqinisweni ungalazi. Mina sengibhekile vele ngithatha ifone ngithatha le mali. Okay sharp mafuna ukulala ngami uzobonakala phambili. Uyangi-understand awuthami. Sivaye. Awuthami into eyayenzakala lapha. Ibuhlungu le ndlela ukuthi yabona namhlanje ngithi mangizibheke esipilini sabuza. Ngenxa yokuthi ngifike kanjani. Uthi mawuhamba nomuntu wakho onthandana
uthi mara lo muntu ngabe uyangazi na ukuthi bengi-capable of what? Ngabe uyazi ukuthi mina ngike ngadlwengula umuntu? Ngabe uyazi ukuthi ngike ngathatha ifoni yomuntu? Ngabe uyazi ukuthi ngike ngangena ngebhatla lomuntu? Ngabe uyazi ukuthi ngike ngaqishe ngabulala umuntu? Ngesilungu phecelezi babiza ngani? Attempted murder. Yeah. Intwana sinali social lethu elisha uMathando uzo replace uDora ngoba uthe uyayeka. Hayi Soweto. uDora akashonga ukuthi uyayeka. uDora uthe akafuni ukuba yisigebengu. Akashonga ukuthi uyayeka. Uthande yena akasafuni ukuba yisigebengu. Masibambe lapho. Thula wena Albertina ungakhohlwa ukuthi uhleli la ngoba ubalekela Undertaker. Soweto. Hayi Soweto. Yini ngani nina? Angizange kini ngize ku Soweto. Soweto ngiyabuya. Ujoyina ini? Ngikhohlwa ukuthi lento le ize ngami. Yini ngani? Ngizelana mina ngizojoin. Nifuna nginikhumbuze, ningakhohlwa ukuthi le ndaba ize ngami phela. Ujoyina ini? Ischeme lesi besikhulume ngasizolo kanti yini ngani? Hayi Dora. Akusho lapha enkwarini izolo ushilo wathi wena uyaphuma. Manje ungena kanjani ngoba sesithole uMathandazo. uMathandazo nawe uyambona kusase juvenile. Ifence uyayishaya. Hayi na vele wangibona vele. Senzekile iminyanya. Fence akenzeka. Soweto mina nguDora kayi1 ngiyangena la ischemini. Soweto ngiyangena la kini. Dora ushonga lento ekhulumayo ukuthi uyangena. Soweto. Hayi thulani. Dora usho ukuthi uyabuya. Hayi mina ngisho ngikhathele ngiyangena ngikhathela abo Julia nabo ma Undertaker. Ngikhathele. Dora khumbula Impimbi ziyalenyazwa.